Finally, the cat is out of the bag. Hello everyone, welcome back to Sunny Live Show. Thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with the Mzansi Celebrity Stories, and namhlanje sikhuluma ke ngefamily kaMusa Msele. Kunalo number 5 ke guys oshiye social media udidekile izolo. Guys, uMzansi Magic ke uposte ke a picture kababa Msele and his wives, nalona ke bekusola ukuthi number 5, bathi ke asivuleni iTV yethu uMzansi Magic ngo7 ebusuku. Salinda ke guys, salinda ke lo 7 ngiyayibuza ngithi mina hayibo lo 7 o1 noma iTV show entsha noma ireality TV show entsha ngoba phela siyazi ukuthi uthando nesithembu ngena ngo8, umna wethu ngena ngo7, ngena ngo8 na ngolesibili. Kahle kahle kwenzakalana. Salinda ke guys, salinda ke boom iadvert yoMzansi Magic ehlanganisa zonke ke izitori zabo nama reality TV show umkhokha My Brother's Keeper Champion. Kwase ke kuzoba ke uthando nesithembu nalo number 5 ongekho ke guys. Ayi yabona kudadewethu uNtokozo Mzulwini cha basidlalile benobaba Msele kuke. uNtokozo we guys odlala ke umfazi kaNdlovu lapha kumkhokha. She was just doing umsebenzi wakhe wokuba iactress, act as number 5 ukuze kithi asizoba glued to iTV sifuna ukubona ukuthi ke kwenzakalani ke. Sasala ke dengwane, sasala kanjalo ke guys. Abantu abaningi ke bemangazwa ubuso balawa amanye amakhosikazi kaMsele ebebedine beganuni wabo kulesa sithombe, even uMakhumalo owayethi akanankinga no number 5. Base ke kuba uMangwabe kanye noma yena. I'm sure guys if lo wana bekumna wabo ngampela labo bobabili bebenge bavume nje ukushutha lesa sithombe. Ngapha ke uMsele kwayithi akamfuna umuntu onengane kanti uNtokozo unabo guys abantwana. So guys injalo ke indaba akuna number 5 guys, akuna number 5 laphana bekuyi advert nje sidlala abantu baMsele kube sichaphaza. Ngiyathemba guys ukuthi ke noba uMsele kunayo ubonile ukuthi cha ngeke samlokotha ku number 5 ngoba hayi cha shembantu bebedinwe ngampela laphana ke einkundleni zokuxhumana. That brings us to the end of this video, and do leave your comment below and share your opinion ukuthi vele nawe ubuconvinced ke njengabantu abaningi. Mina bengididekile guys, angifuni uqamba manga because bengiyibuza ukuthi ngo7 ngathi ngiyaguglisha le game belibhalwe laphana ngathi hayi kuneshow edlala ngo7 kuMzansi Magic kwavele kwangena ngena champion noma ngena ngiyabona ngathi hayi inkulu indaba ikhona lapha. Anyway guys, yeah, that brings us to the end of this video. Bye.